libiza igama lika Jesu ungabi igama lika uNkulunkulu, kepha wena into noma ungalibiza igama leli kodwa wena ukhonza lemimoya wazi. Ngoba lena kuyimimoya ebekwe mhlambe imina njengomfundisi. Yonke wena into ozoyithola la ebandleni awuyitholanga kumdala wensuku. Uyithole ngenxa yale mimoya. Izokusebenzela phela ngoba uyisikhonzi sayo. Izokunikeza inhlahla ngoba uyisikhonzi sayo. Zizokwenzeka izinto mhlambe loma miracles empilweni yakho ngoba vele wena uyayifastela le mimoya. Uyakwazi ukuthi uyokhonza from 6 to 6 in a presence yale mimoya lena. Ikunikezeke lokhu wena okufunayo noma lokhu ukukhalelayo. Kwesinye isikhathi futhi ingakunikeze lutho. Kepha kube wena okhiphayo. Ulokhu unikeza umfundisi iminikelo. Usebenze unikeze umfundisi iminikelo. Ngamanye amazwi kunjengokuthi yona iyadonsa. Idonsela kumfundisi wona usala ungenalutho. Inkinga manje sesiphila esikhathini lapho khona abantu greedy banomhobholo bathanda imali kakhulu. Yes. Ungangokuba noma omunye umuntu olapha yebona ukuthi lela kusile idlozi. Kungumoya nje lona odinga uba mawuhlambuluka ugezeke lo muntu akhululeke. Bese thithwasa. Ngoba ukuthwasa namhlanje sekwaba imali nendlela elula yokwenza imali kubantu. Kungangokuba uthi umuntu noma ethwasile umbone efaka amabhayi kodwa umbone embethe usizi. Umbone ngisho wafakelela amabhayi akho umbone lo muntu unesinyama ungakambuki ngamehlo kamoya. Usambuka ngamehlo nje ukuba umuntu. Yini indaba na? Ingoba lo yamphefumulo usosizini kanti futhi umbethwe inayi isinyama nakungcola. Akhande umoya. Alright. Angawuchithe ezikoleni. Awuchithe emgaqweni. Athi nina mimoya kubantu abazonathela la nginibeka khona. Ngenani kubo nibe yidlozi kubo. Ngesikhathi ke manje ngena le mimoya kubantu sebeyaqala abantu baphupha amaphupho, sebeyaqala abantu baphupha amabhayi, sebeyaqala abantu ukuthi okay ngengenwe idlozi sebeyahamba bawuthwasa. Ikakhulukazi bazoza kulomuntu lokuyena ongachitha le mimoya. Sebeyangena ke manje sebeyathwasa bathwasa into engekho. Lona ke yena njani usethola imali ngoba sekwasetshenzwa imali abantu abasenalo uzwelo. Iyona ke into edala ukuthi ubone izingane kunezingane eziningi ethothi zincane ziyathwasa kanti imimoya iyahlolwa ekutheni hlobo luni lolu olungene kulomuntu lo moya. Kenzeka umuntu athi engene endumbeni ubone okay lo moya lokungumoya okukhanda okufuneka ususwe kuye. Mzwakithi Ningizimu Afrika, ngiyabingelela igama lami ke ngusaza kwesibiya Saros Income Tax. Sengifikile khona la ku Hope Revolution TV na ngilapha na ke kwithemba podcast, ithemba labo bonke abantu abakhona ke phansi komthunzi welanga. Ngiyabingelela kuzo zonke ke ifundazwe eNingizimu Afrika, sithi kuzo zonke ke ifundazwe sesifikile sigalekile. Siyabingelela kakhulukazi kunina bengezengeze inkulu yakithi kwakha ngale mankengane. Ngiyabingelela kinabelembe liqamane balembe ngokhalipha nina bakonoduma ehlezi kamenzi. Siyabingelela koShaka kasenza ngakhona amakhosi amakhulu aseNdlunkulu. Ngeke sesifikile sigalekile okhulu kakhulu ke ukuthi njengoba sesila ku Hope Revolution TV abantu ke abaphile ngethemba njengoba wazi ke sihlezi sinomelaphi wendabuko ohleze khona ezosinikeza ulwazi phezulu kulwazi. Inhloso yethu enkulu ukuthi ke abantu ababheme bekholwe ngolwazi, akusikhona ukuthi mhlawumbe sipromota izinto ezingabantu ezingabathatha zibanikeze ke inkinga ngolunyuso, kodwa sithi ke abaphile abantu ngethemba ngoba uzwe nje Hope Revolution TV uzwa ithemba podcast. Abantu ke abaphile emakhaya sithi ke like, subscriber, siyazi ukuthi ubukhona bakho benza umehluko omkhulu empilweni zethu. Kodwa ke njengenjwayelo I'm not alone, ngenomelaphi wendabuko inkuzmalanga eMkantshubomvu. Khawula kithi siyabingelela. Ngiyabingelela njani? Singaneno njani khawula kithi? Siyaphila nathi. Yebo. Yes, siyajabula mfowethu usufikile ungumelaphi wendabuko. Kodwa ke abantu emakhaya bangathi igeza leli aliveli nje nokuthi khona izinto eveza ukuthi uyingumelaphi wendabuko. Mhlawumbe ungathini kuleyo nto mhlawumbe ukuhlanganisa nokuyichaza ukuthi ungubani wakwabani? Hayi lo mkhulu Magabhela odabuka endaweni yakanyuswa. Okay. eThekwini. Alright. Yebo.
oyinyanga okwazi ukusiza abantu ngezinto ezahlukahlukene ikakhulukazi eziqondene nomoya. Alright. Yeah. Yeah. So mfowethu such a gentleman ngathi uyajima ngathi uyinyanga ejimayo ndoda. Nhlobo isona siqu sami nje nami engaphiwa isona umdala weinsuku. Akukho ukuthi ngiyajima nje kuyimina nje. Ndoda usikaqaqaqa njena nje awujimi nje wena. Nhlobo ayangijimi ngiyimina nje. Ngisasho ngithi isangoma esijimayo noma inyanga. So uyinyanga noma uyisangoma mfethu? Ngiyinyanga. Alright. Yeah. Mhlawumbe ukuhlukanisela kancane phakathi kwenyanga nesangoma ukuze siqhubekela phambili mhlawumbe sinolwazi ngawe. Umuntu oyinyanga umuntu wamukele ikhwama okungabe kuyisikhwama esasisuka kumkhulu noma ngabe kwakusikhwama esasisuka mhlambe kokhokho. Alright. Manje ke umuntu oyisangoma umuntu osuke engenwe idlozi lamnikeza ke lobo bungoma lobo okungabe kuko kwade kuphila kulo idlozi uqobo. Alright. Ayibona umehluko inyanga umuntu ophatha ikhwama owelaphayo osuka amukele izikhwama ongazange athwase. Okay. Uma kwenzekile ethwasa uthwasa ngokuthi kunomoya osuka ukukhuluma kuye uma ufundisa impande. Alright. Yeah. Mhlawumbe mkhulu umagabhela ne? Magabhela. Mkhulu Magabhela ngixolela. Yeah. Mkhulu Magabhela abantu abaningi emakhaya mhlawumbe njengenyanga banenkinga eziningi mhlawumbe eqala singayikhotha inkinga ethi uma kade ekhaya kunesangoma noma emndenini as a whole bekunesangoma lo moya noma kade kunenyanga lo moya uhamba ubuye uzokhungatha izingane zala ekhaya uthola ukuthi umkhulu beyisangoma meshona futhi nami sengizoba isangoma noma ugogo wayeshonile nami sengizoba isangoma mhlambe leyo mpethu leyo engafi idalwa yini. Into edala ukuthi into efana naleyo ibekayo ingafi isizathu sakhona ukuthi ubungoma noma ngithi umoya obungoma kungumoya wangapha emhlabeni. Manje lo moya lona uma umuntu bekade isangoma into esuke kufuneka iyenzeke kufuneka kube khona imbuzi ethathwayo lo muntu agezwe kukhulunywe kuphahlwe kuthiwa siyamethula usibanibani lo moya lona wobungoma nalomsebenzi wobungoma sibeka phansi mangabe kuphinde kube khona umuntu la ekhaya ozoba isangoma. Isizathu salokho ekuthenini manje ke sekunalomuntu obuyayo ofuna kuthathwe ubungoma bakhe. Uma ngathathwa lobo bungoma bakhe tholakala izingane seziba nenkinga noma zixakwa izinto ezithile. Yingoba umphefumulo wakhe usuke ungakwazi ukudlulela ezweni lamathongo uyabambeka ungakwazi ukukhuphuka ngalesi sikhathi ke manje lo moya wakhe ungakwazi ukukhuphuka isizathu salokho ingoba usuke ubanjwe ilo moya obungoma manje ukuze akwazi ukuthi akhululeke kufuze kube khona ke manje azoshiya kuyena yingakho ke sezobuya lo mphefumulo usubuya usuhlala phezu kwabantwana noma kubazukulu ngenhloso yokuba ufuna ukushiya lobo bongoma ngalesi sikhathi wena uhamba uya kwabantu abalaphayo noma abantu bendabuko bazothi ke wena ungenwe idlozi besho umuphefumulo womuntu wakini ongasekho emhlabeni ngesizathu sokuba akazange akwazi ukukhuphuka ngenezweni lamathongo manje kuma isebuya uzongena kuwe ngenhloso yena yokuthi ufuna ukushiya lo moya obungoma kuwe. Alright. Ngokungazike kwabantu ukuthi ezweni likamoya obungoma bungeni kuzobe sekuthiwa ke wena ufuna ukuthwasa unesipho sokuthi ufuna kube isangoma. Ngalesi sikhathi ke manje wena sewuthwasa ikakhulu uzothwasa udla impande bakukhuphule. Ngalesi sikhathi musuphothula ila khona itransaction eyenzeka khona phakathi kwalomphefumulo nalomoya obungoma ngesikhathi kuchitheka igazi lembuzi lapho uphothula udla uluphuzo oluphalaza ingalesi sikhathi ke manje lo mphefumulo uzokhululeka ngawo kulomoya obungoma ekuthenini ukwazi ukukhuphuka uhlambuluke bese uyongena ezweni lamathongo bese wena ke osuthwasile bese usala nalomoya obungoma uma ke
ekuthwaseni kwakho impando ezidlile phakathi kwalowo muzi waloyo gobela zingakwazanga ukukhuphula umoya ngoba umoya nomphefumulo akufani. Umuntu uyiziqu intathu. Alright. Ungumphefumulo, Okay. abe inyama, Alright. abe ngumoya. Alright. Manje umoya wona ongena ezweni lamathongo. Alright. Umphefumulo wona ongena ezweni lamathongo. Umoya uhlala emathanjeni kumuntu mayisedlulile emhlabeni. Okay. Ila uhlala khona. Uma nikwazile ekhaya ukubuyisa lo moya, uyakwazi ukuthi lo moya wakhe ube ingxenye yomsamo. Uma ke lapha ekuthwaseni behlulekile ukukhuphula lo moya yakhe ongasiwo umphefumulo lo moya. Uzothi uma uqeda ukuthwasa uvaleke. Ngesikhathi uvaleka uzothi uma uyohlolwa kwabanye bese bethi ugobela wakho ulithathile idlozi lakho. Okanye bathi ukuvalile. Yeah. Kalithathanga idlozi lakho. Into eyenzekile ngesikhathi lapha udlala uliphuzo liphalaza. Kwenzeka i-transaction. Wakhululeka lo ongumphefumulo. Okay. Wahamba waqala indlela yakhe ezweni lamathongo akushiya nomoya obungoma. Okay. Manje ke uma ingekho ipresence yomoya uzovaleka wena. Ngoba ngalesikhathi phela kade uphupha ubhula uhlola buhlola ngomphefumulo wakhe ngoba ukungenile wakwembatha. Okay. Manje uma ipresence yomphefumulo ingasekho lo enithi uyidlozi esihambile usala wena awusenalutho. Kuzobe sekuthiwa manje ke wena sewuvalekile noma uvaliwe noma kuthiwa idlozi lakho balithwebulile. Kanti uma bekwazile ukuthi bona bawukhuphule lo yamoya uzokwazi ukuthi uqhubeke njani ubone. Ngoba ke lo moya uzobe kwembethe okungumoya wakhe hayi okungumphefumulo wakhe. Yeah. Uqhubeke usebenze ke manje ususebenza ngalo moya obungoma. Ezweni ngamoya yona into esuke yenzeka kungangokuba iningi labantu namhlanje abakhulile nangokumnyaka abawogobela abakade baqala umsebenzi wokuthwasisa abantu abazi ukuthi ezweni ngamoya kusuke kwenzeka into efana nalena. Yingakho ke umuntu umezwe ethi mina ngangenwa yidlozi. Leli dlozi leli kungumphefumulo osuke usenkingeni uthwele umthwalo. Manje ke wona usuke ufuna ukulekeleleka ekuthenini wethulwe umthwalo. Manje ke uzofika wembathe kuwe wena muntu ngesikhathi wembatha kuwe wena usuzovelelwa zinkinga, uvelelwa amabhadu, uvelelwa amashwa. Uze omunye umuntu esikhathi ayibuza athi uma ngempela lokhu kungumama wami noma kungugogo wami kungani enza into efana nalena ngamanye amazwi kuchaza ukuthi mina akangithandi. Yingakho kabanye bese bethi idlozi kuyidemoni. Okay. Kanti bahlula ukuqonda ukuthi uma umphefumulo womuntu udlule emhlabeni uhluleka ukukhuphuka ungene kwelamathongo. Yeah. Uyaphenduka ube yidlozi. Uphendula ukuthi uthwele umthwalo wenkinga ngabe umuga kungabe isehlo esithile noma ingxenye yento angazange ayiqede emhlabeni. Uzobe sebuye embatha kuthile ekhaya noma manje gcina sekudaleka inkinga phakathi komuzi. Bese niyaphuma nina niye kubantu ukuthi nizwe ukuthi imaphi inkinga. Yeah. Bazofika sebeyanitshela ukuthi hayi kunomuntu okanjena okhala ngento ethile noma okhala ngesimo esithile. Ngalesi sikhathi nina uma nilungisa lesi simo niyamethula lo mthwalo. Alright. Ngesikhathi nimthula lo mthwalo semthamu uyakhuphuka. Uyahamba yongena ezweni lamathongo. Okay. Nina ke bese nicabanga ukuthi njengoba nilungise lokhu sekufuze nithole inhlahla kanti akunjalo. Ufakazi balokho ingalesi sikhathi umuntu uma limngena leli dlozi efikelwa usizi nenyembezi kodwa angazi ukuthi kungani efikelwe usizi. Kukukhala kwalomphefumulo ukuthi ngisenkingeni mina angikwazi ukukhuphuka ngiyongena kubaba mkhulu. Manje uma usuhlala ke kulomuntu ingakho uzofika esinye isikhathi umfica umuntu ethule enosizi nokukhala ngazi ukuthi akwenzekanga lutho akalinyazanga umuntu enhlizweni kepha lento iyasifikela ileli dlozi lifuna ukukhululeka sekunesikhathi lihleli ngapha lingakwazi ukungena ngalena manje ke wena limbethe kuwe ngenhloso ukuthi ngicela ungikhulule.
Ngesikhathi ke manje wena musuzowenzela ngabe umuphahlo, kungabe imihlatshelo ethile, kungabe ukugezwa okuthile. Ngaleso sikhathi ukhuluma, ugeza ngoba umbethe kuwe. Ngaleso sikhathi ukhuluma ugeza, kukuqaqeka ezweni kamoya, livuleke isanga kwazi ukuthi awungena kuBaba mkhulu. Okay. Ezweni lamathongo. Lapha ezweni lamathongo ilabantu abathi sezulwini khona, abanye bathi separadise, kodwa ila khona ukuhleli khona imimoya Okay. yabakithi Okay. abakwazile ukuthi bakhuphuke bayongena khona. All right. So kuyingcapha yonke imindeni ukuthi la ekhaya makade kunomuntu oyisangoma noma owugedla noma oyinyanga umeke shonile, mhlambe imapha ama steps okumele elandelwe, mhlawumbe ungababala from 1 to 3 ABC okumele elandelwe ukuze ekugcineni kungabi nenkinga ethi la ekhaya kunezangoma one way. Yeah. Angithi isizathu sokuba kube nezangoma one way. Yeah. Ilento yokuthi uyabona uma ezokungena ngentwaso, Okay. ugcine sewuthwasa, Yeah. ingenzeki leyanto ngendlela, uzophinda uhlala komunye ngoba akakhululekile. Okay. Ingakho uthola ukuthi umama uma kuthi ufuneka besangoma ephika, uthothi leyanto isiya einganeni zakhe. Okay. Manje ke umbuzo uthi ngempela lento eyisembathiso sokuthi wena iyona into ozalwe uyifumbethe, ngoba uma kuyinto ozalwe uyifumbethe ayikwazi ukudlulela komunye. Yes. Noma manje kufuneka uma kuyinto efuneka iphile phakathi kwalomuzi, kufuneka eqale kufela umuntu Yeah. oyinqabayo uma ndidlulela esizukulwane nesilandelayo. Yeah. Indlela yokuyenza lento umuntu uma isedlulela emhlabeni usekufuneka imbuzi. Okay. Isizathu ukuthi kufuneka imbuzi, igazi lesilwane Okay. liyi-transaction ezweni ngamoya. All right. Lifana nemali, liyakhuluma. Yeah. Ngalesikhathi uma sekwenziwa umphahlo kukhulunywe kuthiwa ke kusibanibani namhlanje siyamethula lo moya wobungoma kuye. Njenganalokhu simthula siubeka phansi. Njengoba siubeka phansi awungaphinde nangelodi ilanga uvuke egazini lala ekhaya. Njengokuthi niyawuvala. Yeah. Ngaleso sikhathi leso nenzela ukuthini kwayena lo nimngcwabayo manje All right. ahambe ehlambulukile Yeah. ukuze akwazi ukungena ezweni kamathongo, ngoba uma kungenjalo uzobuya ngoba uthwele lo mthwalo bese efuna umuntu azongena kuye Eish. awushiye lo mthwalo bongoma kuye. Cool. Ingakho kona uqala mase kuthiwa ungena idlozi kufuneka uthwase. Ngalesi sikhathi uyahamba uyehla wenyuka uyathwasa noma bayakuthwasisa, uthothi noma bekuthwasisa lapho ukukuthwasa during iprocess yokuthwasa kwakho ingenzeka itransaction ngendlela. Yeah. Uthothi isitilo sakhona. Ngoba kukhona izinto engazange zenzeka inhlambuluko yobumoya bakhe yomphefumulo wakhe, I mean ikhululeke ngendlela aqhubeka abe khona. Yeah. Uthothi wena uma uphuma manje la entwasweni uyagula, izinto zimnyama ayihambi kahle, ulindele ukuthi akungena abantu abangena kwenzeke lutho. Yeah. Mhlambe bakhona ikhona indaba ekuwayithinta eTeam. Kuyenzeka ngithi ngisahlele kanje ngizizwe ngifuna ukukhala but akonakele lutho. Uthola ukuthi iphene ephethwe umduduzi noma ephethwe ukopsi ngiyayizwa mina, ngiyizwa kimina. From there ingihluphe lento bese ngiya kumuntu obonayo. Uma ke ethi mhlambe hayi no wena kumele uthwase, mhlambe kumele mhlambe ngikulandeleleka engakanani ukuthi kuyiqiniso lokho ke. Inkinga manje sesiphila esikhathini lapho khona abantu ba-greedy, greedy, banomhobholo, bathanda imali kakhulu. Yes. Kungangokuba noma omunye umuntu olapha yebona ukuthi lela kusile idlozi, kungumoya nje lona odinga uba mawuhlambuluka ugezeke lo muntu akhululeke. Bese thithwasa. Okay. Ngoba ukuthwasa namhlanje sekwaba imali nendlela elula yokwenza imali kubantu. Kungangokuba uthi umuntu noma ethwasile umbone efaka amabhayi kodwa umbone embethe usizi. Umbone nisho wafakelela amabhayi akho umbone lo muntu unesinyama ungakambuki ngamehlo kamoya, usambuka ngamehlo nje ukuba umuntu. Yini indaba na? Ingoba lo yamphefumulo usosizini kanti futhi umbethwe inayo isinyama nakungcola. Ingakho kuzogula, ingakho izinto zakho zizoba mnyama ngoba lo moya usahleli kuwena, lo mphefumulo usahleli kuwena udinga ukukhululeka.
So umuntu onjalo ikupha kudingayo, udinga ukuhlanjululwa noma mhlambe udinga yona intwaso noma mhlambe kumele kube neprocess ekuzobhekwa kuyona. Lo osuke manje Ezizwa nje ngathi ufuna ukukhala but akazi konakele kuphi, ufila ipain eziwa umduduze. Loyo muntu kuneprocess asuke izokwenzwa kuye, kufanele kubhekakala ukuthi hlobo luni leli lidlozi, ngabe kungumkhulu ngabe kungugogo. Yeah. Uma usutholile sekufuna ukuthola ukuthi kungazathi usine ngakhuphukanga. Yeah. Ngaleso sikhathi ke sekwenziwa ke manje ke iritual. Okay. Ekuthenini kumoya kabani namhlanje sinxusa inhlambuluko nokugezeka emoyeni bakho. Namhlanje bongokhululekayo uphinde bese uyasuka phezulu kwalenyama naleli gazi nalomoya. Yeah. Sikhuluma manje nalombethwe ileli dlozi leli. Okay. Kodwa sikhuluma phezulu kwento edala ukuthi angakwazi ukukhuphuka. Kaphela. Ngaleso sikhathi uma sikhuluma phezulu kwenkulumo eyenza ukuthi angakwazi ukukhuphuka, mhlambe ngabe kuumophahlo, ngabe mhlambe kuumohlatshelo onemiphahlo phakathi noma kukugeza. Sigeza noma sikhuluma ekuthenini yena akakwazi ukuthi ahlambuluka asuke kuwe. Yeah. Usale wena bese uba ngumuntu okhululekayo. Yeah, Dr. Mkapela, mhlambe ngifuna ukubheka la ezinsukwini zanamhlanje uma uhambe lokishini uthola izingane ezincane 13 years, 12 years, 10 years sezangoma zifake izinto mfethu, ubuhlalo, amasoko. Kwenzakalani mfethu? Lo moya uvelaphi mfethu, kwenzakalani? Lokhu kuyimikhuba. Alright, kuyimikhuba, yes. Alright. Abayenzayo njenganalokho ngeke ngasho eqale ngathi esikhathini sanamhlanje kubusa imali. Okay. Uyakwazi ukuthi umuntu omelaphi ikakhulukazi laba bayizangoma ekuthenini akhande umoya. Alright. Angawuchithe ezikoleni. Okay. Awuchithe emgaqweni. Okay. Athi nina memoya kubantu abazonathela la nginibeka khona, ngenani kubo nibe yidlozi kubo. Makapela. Ngesikhathi ke manje ngena lemimoya kubantu, sebeyaqala abantu baphupha amaphupho, sebeyaqala abantu baphupha amabhayi, sebeyaqala abantu ukuthi okay ngingenwe idlozi, sebeyahamba bawuthwasa. Makapela. Ikakhulukazi bazoza kulomuntu lokuyena ongachitha lemimoya. Sebeyangena ke manje sebeyathwasa, bathwasa into engekho. Lona ke yena njani usethola imali ngoba sekwasetshenzwa imali, abantu abasenalo uzwelo. Iyona ke into edala ukuthi ubone izingane, kunezingane eziningi ethothi zincane ziyathwasa, kanti imimoya iyahlolwa ekutheni hlobo luni lolu olungene kulomuntu lo moya. Kenzeka umuntu athi engene endumbeni ubone okay lo moya lokungumoya okukhandwa okufanele kususwe kuye. Okay. Kuyenzeka ukuthi umuntu mayengena ubone lo moya kuumoya odinga inhlambuluko nokugezeka, akwazi ukuthi umuntu akhululeke aphinde aphile impilo yakhe. Okay. Eminye kuyimimoya ke yemikhuba yabantu abayenzayo ngenhloso ukuthi bona bafuna ukuthi baphakame nodumo nani na. So lezi ingane eningi kangaka egcwele emalokishini, ezinye ziyakhwitha isikole, ezinye kuthiwa ziyasiyeka isikole ngenxa yokuthi zingenwa idlozi. Sithini isombululo mhlambe kumzali osekhaya uthi yena nginenkinga yengane yami, umiye esikoleni nje iyawa ibuya ikuthiwa inamadimoni and uma ngithi ngiyalandela kuthiwa umoya wedlozi. Sithini mfethu kubantu abanjalo? Into kusuke kufanele kuyenziwe, kusuke inkinga uyakwazi uya kumuntu olaphayo. Okay. Kanti uya kumuntu wrong. Wrong. Yes, emakapela manje. Uya kumuntu wrong ozothola ukuthi uzofuna imali angakutshela iqiniso. Ingakho ngithe eqaleni imimoya iyahlolwa. Ekutheni uhlobo luni lomoya lona. Kodwa into engayisho kubantu abanjalo kukuqondana nabantu engithi azomethemba okanye ngithi oneqiniso ekutheni uzomtshela into okuyiyona yona ephethe lengane yakhe ukuthi yini ephethe ingane yakhe. Ngaleyo ndlela leyo ke awuzakwazi ukuthola isisombululo nesixazululo salenkinga. So obviously abantu abaningi bakulolo gibe namhlanje lokuthi mhlambe bathatha ingane zabo eziko 12, 13, 14, 15 years, 16, 17, 18 zayothwasa, kodwa ayikho into ezithwasa because bahlangane nabantu abarong, abafika babanikeza information errong. Bahlangane nabantu abarong babanikeza information errong nephambeneyo. Ngoba njoba ngichaza ukuthi idlozi uma lingena kumuntu lingena ngenhloso ukuthi lona lisuke lifuna ukukhululeka. Kungangokuba wena uma ungazi
uma selihambile lasuka kuwe mhlamba sethi usuthwasile bakuthwasisa lasuka kuwe so ufuna ukuyithatha lento ubusuyibeka phansi bese uyayigeza uyayihlambulula usho ukuthi namhlanje ke kumina ke qobo manje engivumile ukuthatha lo moya okanye lendlela sengikubeka phansi ke ngaliyo ndlela leyo seyindlela manje wena wenza njani okuvala ngayo lokho egazini lakho nasezizukulwaneni esinye sisazolandela emveni kwalokho ngamamazi einganeni ezithwasile inkinga manje ukuthi kusuke kubalukhuni ngesizathu sokuthi kusuke sekube negazi phakathi ngamamazi lo moya usubethelelile emuphefumulweni wakho manje sekubiza ekuthenini ke manje kuphinde kube neprocess ezophinda ichitha igazi ireverse lento engenziwa kuwe manje kudinga ke ubuchule ekuthenini njenganalokhu lo moya uembethe kulomuntu inhloso yawo bekuyini uzokwenzani bese kuthola nendlela ukuthi ke manje ungawukhipha kanjani kumuntu bese yakhululeka mkhulu uMagabela ezikolweni zabantu abamnyama singeyibalekele lento ezikolweni zabantu abamnyama kugcwele into ethi izingane eziphethwe zipoliyane ziyakhala ziyaqewula zibuya igula yini idalwa yini leyo nto dokotela njoba ngichazele eqaleni ngathi lokhu kuyimimoya eminye kusokuyimimoya esuka emkhathini eminye kuyimimoya ekhandwa ngabantu iminhloso yakhona eminye lesuka emkhathini isuke vele izochitha isuke ifuna ukuzothola indlela ezokwazi ukuthi iphile emzimbeni yabantu noma ngithi ikwazi ukuthola isiqu ezophila kuso uma kuzokwenzeka into efana naleyo ingane bese ikhala izikhala kube ngathi ingenwe zipoliyane ipoliyane gijime bese uma kuya kubantu bangasho labo ukuthi no imimoya lebomnyama edinga uba mayikhishwe enganeni bese umuntu hayi kufuneka athwase lo yabona ngamamazi usunikeza igunya imimoya yomkhathi phezulu komuntu inkinga kakhulu eshaya abantu kuba desperate ekuthenini umuntu uma isevalelwe inkinga ethile angakwazi ukucabanga nokuvula umqondo wakhe ukuthi uma lo muntu ekhuluma kanjena ayiquestione into uma umuntu ufuneka yonke into ekhulunywayo uyiquestione kungangokuba nale wena osuke uthi uyayazi ukukholelwa kuyo iquestione so wena Mr Magabela kuzo zonke mhlambe lezi zinto esiqale kuzona ukuthi mhlambe khona angazi noma ngizothi the general case lo ukuthi phela la ekhaya makushone umuntu gcine wonke umuntu la ekhaya sezoba isangoma emndenini wena uyakhona ukudila nayo leyo nto ukhona ukuyixazulula sihambe size sizofika la ekuthenini izingane ezikoleni ziaffectwa imoya yepoliyane mase ibuya kuthiwa manje kumele izithwasa uyakhona ukudila nayo ilungisa into efana nale into kanjalo iyakwazi ukuthi ilungiseke kodwa ukulungisekeni kwayo kufuneka eqale kubhekakale ekuthenini ubani loyo ukuze kuqalwe kuye kuqala lo umphefumulo lowo ongazange ukukhululwe kulo moya ngaliyo ndlela ke leyo bese ke kwenziwa ke imiphahlo yakhona okanye imihlatshelo yakhona bese beyakwazi ukuthi laba bantu bahlambuluke nemimoya yabo negazi labo bese yakhishwa lensila kubona segazini labo ngoba yonke into iba insila kumuntu insila iyasala uma isala insila ingakho into besihamba lokho ivuka bese kuthiwa ke kumukhokha lokhu noma sekuyisinyama egazini leno ngoba insila esuka isalile kulaba bantu balomndeni nabaphila phakathi kwalomuzi ngiyashisa kakhulu namhlanje la endlini ayiphele lento yokuthi la ekhaya makade kuthiwa kushone umuntu zonke ingane la ekhaya sizoba izangoma uDr Magabela ulwisana naleyo nto le so Mr Magabela ngiyayizwa ke leyo nto into ithi kumina esivele engqondweni yami ekolweni zabantu abamnyama ekhathini eziningi
ukukhala kwey'ngane kuthiwa ziyakrewula, ziphethwe zipoliyane, abanye bayibiza ngamadimoni. Kodwa masiya kuma-private schools asikuboni kwenzeka lokho-ke. Mhlampe njengomelaphi wendabuko ungasikhanyisela emqondweni ukuthi kudalwa yini lokho? Into edala lokho phela ngithi ikakhulukazi la ey'koleni zabantu abamnyama kugcwele vele abantu abamnyama. Okay. Njengoba kugcwele abantu abamnyama njena izinto ezinye zenziwa ngabantu bakithi. Okay. Ekutheni bagilele imikhuba lena. Okay. Nanokuthi-ke njengoba ngisho ukuthi enye yemimoya isuka emkhathini. Okay. So uma isuka emkhathini vele iyathanda kakhulu engathi ingadlalela ngapha kuthina kwindle emnyama. Ngesizathu sokuba ngithi thina kunalezi zinto ezamasiko esizigcinayo. Okay. So ngelesi sikhathi sigcina lezi zinto izogcina ikwazi ukuthi ithole imhlatshelo lemimoya. Ingakho ngithe mina igazi liyakhuluma emimoyeni. Manje ke uma kwenziwa lemihlatshelo lena sekuyizoba iyona ndlela lemimoya ejabula ngayo. Uthola ukuthi umuntu uncewa ngenwa lemimoya usedla ama drugs noma ungenwe lemimoya usebulala abantu okanye usephila impilo ephambene nempilo bekade eyiphila ingakangenwa lemimoya. Yeah. So mhlambe ukudlula kulela point ngifuna ukubheka ukuthi le mimoya mhlambe imivela emkhathini iyakhona ukufunda isituation ukuthi I know abelungu vele ngeke besenzele lezi zinto. Vele ngeke basuke bengeke abangaba ingahlala kubona kodwa isuke ingeke okuningi ezokuthola kubona. Okuningi ezokuthola ngapha kuthina Endlini empisholo. endlini empisholo. Mfowethu abantu emakhaya baxabene. Yeah. Thola ukuthi la ekhaya akuzwana, ubhuti wakho awusazwani naye, awuzwani nosisi wakho. La ekhaya kubani ubendle mfethu, angisazwani nomzala bami. La ekhaya nje imindeni wakho usuthatha ngokuthi abantu obazele nonkosikazi wakho akuzwele la ekhaya. Yeah. Umoya oxova imindeni uyini mfowethu? Imoya exova imindeni isikhathi esiningi khona lo moya ekuthiwa umdliwa. Umdliwa, okay? Umdliwa uhlukene igaba engathi ngintathu. Okay. Kodwa ke nguyeke leminye emibili abantu abuye baphambanise nokuthi umdliwa. Okay. Kunomudliwa ukukhandwa, ukhandwa ngabantu. Okay. Kuzoba khona umudliwa ongena phakathi komuzi ngenxa yecala. Yecala. Ngecala, yeah. Okay, icala likanjani? Kungabe ukuthi wena ekhaya nikweleta inyanga. Kungabe ukuthi ekhaya kungenzeka ekuthenini wathembisa omunye ekusizilwa wamthembisa ukuthi uyomganisela ngendodakazi. Yeah. Noma uyomganisela ngomzukulu wakho. Okay. Agcine ke lo muntu ungakwenzanga lokho. Ebese lo yamuntu eyavuka ayongena ekhaya. Ethi nina bakwasibanibani phakathi kwalamagceke nangithembisa unkosikazi. Ngaze ngadlula emhlabeni ningangiganiselanga noma ninganginikezanga. Yeah. Ibeke manje lo moya noma ngithi mina ke leli idlozi selihlala phakathi kwentombazane ethile phakathi kwalomuzi. Uma lihlala leli dlozi noma lo moya uhlala ngokuthi lona ngunkosikazi wami. Uthole lo muntu esifazane akuganeki. Okay. Uthole lo muntu esifazane eba umuntu olalwa yinto. Okay. Abanye bathi isilwane. Okay. Abanye bathi sipokwe. Yeah. Uthola ukuthi noma ngabe unayo umuntu azwana naye. Uthola ukuthi lo muntu lona uhleze emsola ukuthi uyajola. Uma ngenjalo uma ethi umbatha naye amfice kube ngazuthi bekade nomunye umuntu wesilisa. Yilo moya omembethe. Uphinde kuzoba ke khona umdliwa ongenela ekhaya ukuthi umkhulu wahamba walanda into. Okay. Lezi ezigcwele namhlanje ezilandwayo. Okay. Uma ke manje ke umkhulu noma ukhokho esedlulile emhlabeni uthola ukuthi manje lo moya ukhala ngokuthi mina ngifelwe. Njengana lokhu ngifela akekho umuntu osenginakile. Okanye uthola ukuthi athi phakathi komuzi ngalandwa mina ngasebenza. Ngakho ke njoba sengisebenzile ngicela ugoduka. Okay. Manje umuntu olandayo akasekho. Uma ukhuluma uzokhuluma phakathi kwalabo abaphila phakathi komuzi. Okay. Ngesikhathi ukhuluma ngalolu hlobo lolu la ekhaya kuphenduka amatafula. Eish.
niyaxabana ninodwa niyanukana omunye uzothi la ekhaya khona umuntu ophehla amanzi amnyama omunye athi ubani uyathakatha uma futhi khanjwa kuyohlolwa ufika uvele ekutheni uyathakatha kanti ilo moya onishayisana ngamakhanda la ekhaya kufuneka ezenigcine nithola umuntu okwaziyo ukubona ukuthi phakathi komuzi kunekhehla elahamba lalanda into namhlanje lento iyakhuluma phakathi komuzi nasemsamo wasekhaya ithi ufuna ukuhamba ngoba isisebenzele yaqeda kanti futhi ayisanakiwe. Yes. Manje ke leyo nto idala ekuthenini phakathi komuzi kwesinye isikhathi abantu bafe balandelana. Kwesinye isikhathi ninukane ngobuthakatho okanye nina ninukwe ngabantu. Ekutheni phakathi kwaloya muzi kuyathakatha abantu bakhona bayathakatha uthothi kwamutha kwakaze nokuthinde phakathi komuzi. Into edala lento ilo moya. Kuzoba khona ke lo mdliwa lo ohlupha abantu ngesikhathi esingaphambilini inyanga bekuba khona umuthi ezogcabayo. Uma zogcaba lo muthi uzogcaba ngenhloso yokuthi uma edlule emhlabeni zivuke. Kanjani na uma wena ufika kimi uzolanda impande ngikusize ungaqedi ukukhokha ngesikhathi ungaqedi ukukhokha uma ngize mina ngidlule emhlabeni uma ngagcaba lo muthi ngidlule emhlabeni ungangikhokhelile ngizovuka mina uma ngivuka uzongithola ekhaya kini. Amamazi uma ngivuka ngizovuka ngiyongena ekhaya kini. Uma ngingena ekhaya kini ngingena ngokuthi nina bokosibanibani mina umntwana wenu wafika kimi ezofuna impande ethile ngamnikeza lempande wasizakala akazange angikhokhela. Ngamamazi umsamo wala ekhaya uzobanjwa ngesidlozana ubanjwa yileli dlozi lalenyanga ekuthenini nina bakwabani nenkweleta. Uma sekhuluma kakhulumi nalo yedwa ukhuluma nomsamo wonke wakhona nobudlozi bonke bakhona. Ngaleso sikhathi uma ikhuluma la ekhaya njengoba kusuke kungena inyanga ke ngamamazi kumdlo wenyanga la ekhaya nina nizoba ngabantu abathakathayo kubantu. Nina nizothi uma nilashwa ningalapheki ngoba imithi yonke lo mdli uyayivala uyayichitha ungene nempande uthi uzoyisebenzisa ekhaya ifike lo mpande ithola ithi ungenze lutho uhambe enyangeni ufike usetshenzwe ubuye kube ngathi awuzange wenziwe lutho ilo mdliwa lona. Uma ungene kothile phakathi komuzi kuzothiwa lo muntu unedlozi kufuneka athwase. Angithi la ekhaya nikweleta impande nikweleta lenyanga uma uhleli kothile phakathi kwalomuzi uzothiwa okay wena ke hamba uthwase. Kodwa uma uthwasa ukuthwasisa ke manje lo mdliwa lona ukuthwasisa ngenhloso yokuthi wena ukhokhe la uzothwasa khona isibongo sakhona sisobe sifana ncamashini esibongo salenyanga. Ngalesi sikhathi uhambe uyothwasa kuloso sibongo yona indlela wena uzokhokha ngayo okanye ngithi igazi lakini elizokhokha ngayo likhokhela lenyanga. Bese ngaleso sikhathi uqeda ukuthwasa bese iyasuka lenyanga. Ngesikhathi isuka lenyanga wena vele uma uphuma lapho uzophuma vele entwaseni kuthuli kuthe du. Uvalekile ungaboni lutho kungenzeki lutho ngoba vele bekade umbethwe lo mdliwa walenyanga sewukhokhile. Ngamamazikini sebekhokhile ngokuthi wena uphenduke bomhlatshelo walo yamdliwa. Okanye uma uthandile unamandla kakhulu uzokwazi ukuthi uthwase uphinde uqhubeke manje bese uyosebenza nawe. Manje ke imidliwa efana naleyo kunzima ukuyikhipha phakathi komuzi. Kunzima Ngoba kunabantu asuke sebedlulile la ekhaya kade lo mdliwa wangena. Uthothi noma ubona umuntu umtshela kube nzima ukuthi umuntu akholwe ukuthi kunento efana nalena. Ngoba phakathi komuzi wakubo kade izinyanga zingena ziphuma zibethela zithi ikhipha izilwane zithi ikhipha izipokwe ngoba lento iyayiphenduphendula lonke uhlobo lomuka phakathi komuzi. Ngoba uma uyinyanga ungena nje nesikhwama sakho same time esangweni usukela umdli usuyiphuphisile.
kwesikhathi uma uqinile ungene nazo ikhwama zakho uyikhiphe lezi zilwane osukuthi uyibonile noma lezo zipoko osukuthi uyibonile, iphinde le ndoda iphinde iyilande khona ubethele kunjalo iphinde iyilande ngoba vele iphila phakathi komuzi iyidlozi. Ngoba uma isuke ikhuluma phakathi komuzi anikwazi nina enungumoya wedlozi phakathi komuzi noma wethonga ukuvusa umhlwenga nithi nilwe naye lo ngoba phela nina vele nikweleta yena, niyayazi lento akhuluma ngayo. Yeah. Manje ke imizi eminingi iyadilika uthothi abantu bayasebenza phakathi komuzi. Kodwa kwenzeki lutho. Yeah. Bayangena bayaphuma bayavuka bosebenza, umuzi awukhuli, umuzi awakheki, la ekhaya kuganeki, imidliwa ekhona phakathi kwemizi ngokuhlukahlukana kwayo. Ozube ngcono umdliwa yilomu ukukhandwa ngabantu umuntu athi uyakulaya akumbathise wona kulula ke kuthenini kanjani ukhiphe ngoba uyawuthwebula. Yeah. Then musu uthwebulile bese ke usuyawubuza ukuthi okay njoba sengikuthwebulile ke ndoda ufuna ngihambe ngiyokubekaphi. Then seniyabuzana kusho ukuthi okay kulungile uma uyongibeka endaweni ethile bese uyahamba uyobeke kuleyo ndawo ke. Kodwa lo ongena ngecala nalona osuke okhona ngenxa yokuthi umkhulu walanda into uyamukiswa. Awuthwetshula kufanele umukise, umukise nemali. Uma kufuneka isilwane sihambe ngenyawo eziwu4 sibe khona leso silwane. Mawusumukisile bese laba bantu manje wenze njani na? Ususa insila yabo kubo ngoba kunabantu abadlulile la khaya bembethwe ilomoya. Yeah. Kunezingane ezikhulile la ekhaya zikhula ngaphansi kwalomoya. Sekufuneke manje uma ubelapha ususeke manje lensila yawo kubo ukuze kwazi ukuthi banjani balungelwe. Kuyinto esebenza ngalo lohlobo noma eyenziwa ngaliyo ndlela leyo. Kungangokuba ungacishe wena inyanga qobo lwakho ufe ikakhulukazi kulemdliwa ebazithwala ekuthenini umkhulu wayekade ethwele. Ikakhulu uma ukuthi uthotha umkhulu wayekade ethwele ekuthwaleni kwakhe kanjani na kwachitheka igazi. Ibe isithi ke manje ke lento ke kungenzeka ekutheni uma ukhipha lomdliwa uthola ukuthi kungafa umuntu. Yeah. Uthothi uma ukhipha lomdliwa uzothi uma ukhipha kusale kufa umuntu ekhaya. Kuthiwa bekade kunenyanga la yazokhipha into ethile kwafa umuntu. Yeah. Yingoba ngesikhathi ungena kwachitheka igazi. Yeah. Bese uthi angeke ngiphume la ngihamba ngento. Kuzofuna ukuphume nani ngokuchitheka kwegazi. Yeah. So izinto lezo kusuke ufuna kuyibheke uma phakathi kumuzi kunomdle uma uthi wena ukhipha. Yeah. Ekutheni ungene kanjani? Hlobo luni? Bese ithola indlela ke yokuthi manje ukhiphe noma umukise. So lento yokuxoveka kwemindeni ngendlela ebeka ngakhona kudalwa imidliwa ezigaba ezintathu. So wena njengomlaphi wendabuko it's your like kuyinto yakho ukuthi wenze it's your duty to make sure that i-research yakho inhle noma i-correct ukuhamba i-process yokukhipha lezi zinto nesala nomndeni alright. Kusuke kufuneke ubhekisise ekuthenini uhlobo luni ungene kanjani mawusutholile bese uthola indlela yokukhipha ekuthenini uma ukhipha akungafi umuntu okanye wawena qobo nyanga ungafi okanye khuluma ukuthi kwehlule. Ngoba kuyenzeka because kukhona ukuthi lento isina 20 years yabakhona la ekhaya. Yeah, 20 years. Akulula ukuthi uzovela usuku uthi namhlanje uyayikhipha. Kusofuna ubuchule nendlela ekutheni uyikhiphe kanjani basalela abantu bakwazi ukuthi bakhululeke. Iyona into futhi eshaya abantu ekuthenini uthola ukuthi kade babehamba. Yeah. Sebekhathele kade izinyanga zayingena phakathi komuzi. Kuthiwa kufuneka egezwe idlozi, kufuneka kuthiweni, kufuneka kulungiswe umsamo. Besa vele kuwena nisho usubatshela ukuthi okay nayi into ekhona phakathi komuzi ekufuneka ikhishwe. Uthothu kwaqobo labo bajahile. Umuntu mayijahile akwazi ukusizakala. Kufuneka isineke ekuthenini ngoba sewutholile umsuka wenkinga ngoba kukodwa ukulapha inkinga nomsuka kufana. Khawula kithi.
kukhona ukuthi ufike umelapha laphe inkinga ngalapho umsuka wenkinga Makapela. Uma uphethwe ikhanda afuna ukulapha ikhanda yena ngalapho ukuthi leli khanda lisuswe yini Yeah. uma ngenza umzekelo kanti uma uthola umsuka wenkinga uzokwazi ukuthola ukuthi okay lento ke manje ke ngiyikhipha kanjani phakathi kwalomuzi Yeah. ngiyilungisa kanjani bese uyabageza emveni kwalokho bese ulungisa ke ubumsamo wabo uwonke kuba iprocess kanjalo ekuthenini bangakwazi ukuthi bagcina besizakela Makapela information osinika namhlanje inkulu kakhulu kodwa ke mhlambe bengifuna ukubheka ukuthi lemidliwa mhlambe igcina emakhaya ukuhlupha noma lemidliwa iyahamba iye nasemasontweni ukuthi isonto elithize kuthiwa hayi alifakwa lapha libuya nodaka. Leyo nto ke mayisingena emasontweni sokuyizinto ke manje lento zokukhandwa esuke ikhandwa ngabefundisi Ayiphinde leyo khola kithi uma sokukhunya ngento enjalo sokuyizinto zokukhandwa ikhandwa abefundisi. khandwa abefundisi Abefundisi mhlambe ukusubeka esigabeni sokuthi si-understand bayikhanda kanjani lento yemidliwa abefundisi. hayi ukuthi basuke beyikhanda bayelanda yebo Bayilanda kuphi? behla benyuka ey'ndaweni ezahlukene bayilanda nasenyangeni ngoba ikakhulukazi umuntu oyinyanga kuyahluka-ke ngokuthi unikezwephi umuntu oyinyanga uyakwazi ukuqala umoya ayususa phansi awukhande ukwazi lo moya ukuphila uphefumule ukhulume uzwe uthumeke okanye athwebula imimoya ethile ebese ihlanganisa bese kuba ngumoya owodwa lo ophilayo nokhulumayo nophefumulayo uthola ukuthi bese yanikeza ke mhlambe loyo mfundisi loyo osuke ethi yena uswela amandla okanye lo mfundisi loyo osuke ethi yena ufuna ebandleni mhlambe kugcwale noma lo mfundisi loyo osuke ethi yena ufuna imali so uma ke manje senikeziwe lo moya noma lemimoya isuke manje sizosebenza lapha esontweni isebenza phansi kwegama elithile lokuthi nina mimoya mina ngiyahluleka ukuzenzela ngokwami ngakho ke phakathi kwale ndawo eyisonto inini enizobusa nibe ngumoya ozokhuluma nibe ngumoya ozombatha kubantu abantu babe njengabantu abehlelwa ngumoya oyingcwele kanti kwehla lo moya phezukwabo ekuthenini ungene kubo ngoba uma kunomoya phakathi mhlamba sithi kuleli sonto lo mfundisi umoya uthile awulandayo bonke laba bantu abala esontweni bazi ikhonzi kuwo yena umfundisi unjengompriest ngoba lemimoya isebenzela umfundisi ukuthi umfundisi athole lokho akufunayo uma umfundisi ekhuluma kufuneka akhulume kuzwakale ngoba lemimoya vele imbethe kulaba bantu uma laba bantu bephuma beye emakhaya baphuma behamba nalemimoya hayibo mfethu ayiphinde leyo laba abantu mabephuma la esontweni baphuma nale moya yalomuntu baphuma lana nalemimoya yalomuntu ngoba le mimoya seyimbethe kubo nakho konke abakutholayo kungabe kuyinhlahla ngabe kumsebenzi ngabe kuyipromotion akuveli kumdala wensuku kuvela kule mimoya ngoba bona bayayikhonza le mimoya kepha bazi mfethu uthi ngikhiphe ibuku ngibuke kahle mfethu uqhawela kithi hayibo siyakhonza kwesinye isikhathi thola ukuthi asikho aware ukuthi sikhonza into esingacabanga ukuthi sikhonza yona uyalibiza igama lika Jesu ungabe igama lika uNkulunkulu kepha wena into noma ungalibiza igama leli kodwa wena ukhonza lemimoya wazi ngoba lena kuyimimoya ebekwe mhlambe imina njengomfundisi yonke wena into ozoyithola la ebandleni awuyitholanga kumdala wensuku uyithole ngenxa lemimoya izokusebenzela phela ngoba uyisikhonzi sayo izokunikeza inhlahla ngoba uyisikhonzi sayo zizokwenzeka izinto mhlambe loma miracles empilweni yakho ngoba vele wena uyayifastela lemimoya
uyakwazi ukuthi uyokhonza from 6 to 6 ine presence yale mimoya lena ikunikeze ke lokhu wena okufunayo noma lokhu ukukhalelayo kwesinye isikhathi futhi ingakunikeze lutho kepha kube wena okhiphayo ulokhu unikeza umfundisi iminikelo usebenze unikeze umfundisi iminikelo ngamanye amazwi kunjengokuthi yona iyadonsa idonsela kumfundisi wena usala ungenalutho. So lento elethi understanding kumkhonzi yini lezinto mhlambe ezifike zikudome noma mhlambe ile understanding ivela kanjani kumina njengomuntu okhonzayo? I-understanding kanjani ke mhlawumbe? Let's say ngihola 40,000 kuthiwa wena Sotobe mfethu kumele ukhiphe 20,000. Ngi-understand kanjani leyo nto mfethu? Angithi phela into ezofika yenzeka umfundisi uzofika afundizwe. Yeah. Uma efunda izwi lizothi izwi uma unganikeli ngamanye amazwi blessing kumdala wensuka uyitholi. Ngalesi sikhathi ungayitholi blessing ngamanye amazwi uzoyibona njengokuthi uma nginganikeli ngamanye amazwi ngiphikisana noNkulunkulu. Ngoba phela lo muntu uma ukhuluma ngeauthority umfundisi. Ubona wena umuntu ogcotshiwe. Kanti yebo ugcotshiwe ngoba ugcotshwa wanikezwe imimoya. Iyakhuluma iyaphefumula kuye. Iyamnikeza lesisithunze esidingakalayo. Ngalesikhathi uma ikhuluma wena uthi khuluma umoya engcwele. Uma esekhothile ivesi leli likwenza ukuthi wena unikele ngoba imanipulation le. Uma esekhuluma ethi kufuze ninikele ngoba uNkulunkulu uthi. Ayisho leyo mali angempela uyikhiphe ngoba vele angithi umbethwe lemimoya. Uvele phela uiconsultile lemimoya wayitshela ukuthi namhlanje mina ngifuna imali engaka ezokhishwa ngabazalwane. Ngoba vele ke imbethe lemimoya kini ngesikhathi emile lapha epulpit ekhuluma izoresponda lemimoya egazini lenu nina eniyibandla. Bese igcina ikwenza ukuthi okay angiyithathe le mali ngiyikhiphe nginikele ngoba vele uNkulunkulu yonke ayidingayo. Which means akuyona i-natural understanding into eyakhelwe ukuthi ngi-understand. Ushayiwe. So Magapela yini le dala ukuthi ningabekhuza abefundisi because iskemu umfundisi onjalo ohambe yothatha into ebuye ezodlala ngabantwana bakaNkulunkulu anibakhuzi ngane Magapela? Uzothi umuntu uyamkhuza usukumthatha ngoba phela basuke sebebakhulu abanye babo bagadiwe manje kunzima ukuthenela ngamkhuza ngoba phela ngithi abanye basuke bethi hayi abangeni vele eindaweni zeyinyanga. So lento kusuke ezoyilanda umfundisi uma kuthiwa akangeni emzini wenyanga uyithola kanjani? Usuke etshela abazalwane kanti ebusukeni yafika. Ikhona la ngikhona ukuthi Magapela ebusuku meke efikile umfundisi awumkhuzi ngale ukuthi mfundisi wrong. Ngeke phela umkhuze uma ngoba phela ngithi nayo inyanga kwesinye isikhathi usuke ibheka ukuthi izothola imali. Phela muzonikeza umfundisi into efana nalena usuke ekhokhile. Uyakhokha Magapela? Bayakhokha. Strong. Bayakhokha kakhulu. So laba bantu Magapela abathi imali zabo aziye enyangeni kuthola ukuthi umuntu uthi yena mina imali yami nje ayiye enyangeni angihamba izinyanga. Uyithatha le mali oyini kumfundisi umfundisi uyayithatha leyo mali eyoyinikeza inyanga. Ayoyinikeza inyanga. Ikakhulu into efike beyingozi uma umfundisi ezohamba ya kwinyanga othothi sebenza ngemimoya yasemkhathini. Okay. Ngoba ama level ezinyanga wafana. Okay. Kunezinyanga lezi zosuke sihambe kakhulu ekuthenini yona into asebenza ngayo sebenza ngemoya yasemkhathini. Ila iliyo mimoya esuke ingozi kakhulu kubantu abasuke bengabazalwane. Kukodwa lo mfundisi uthothi mhlawumbe uthwele ngenyoka uthwele mhlawumbe ngemimoya ke nje ethile lesuke ikhandwe lezo inyanga lezo. Kodwa mase kungena imimoya yasemkhathini kusuke sekunzima ngoba manje usuke esexhumane nelevel ephezulu. Ekuthenini ke manje ke leyo yena kubazalwane kwenzeka noma yini umfundisi ayifunayo. Njoba ngisho ukuthi sesiphila esikhathini lapho khona sekubusa imali. Umnembeza usekho umuntu uma ecabanga ukuthi imali ngizoyithola kanjani.
uma seyitholile futhi angabi nandaba ukuthi kwenzakalani komunye umuntu. Yeah. So obviously ukuthi nina njengeenyanga azikho izinto eningayiboni. Obviously izinto eziningi iphelela kini. Kodwa nina nekwamukela kanjani ukugxekwa because omunye umuntu even kuma comment section nje la uzobhala ethi hayi inyanga this inyanga that kodwa nina nibona izinto ezinkulu nibona befundisi babo nibona awu president babo nibona nje zonke izinto nikwemukela kanjani ukugxekwa nina njengeenyanga. Ibhlungu lento yokugxekwa kakhulu ngesizathu sokuthi umuntu ukhuluma phezukwephuzu noma akhulume ngento angayiqondi. Kukodwa ukukhuluma watshelwa. Yeah. Okanye wezwa. Yeah. Kukodwa ukukhuluma into uyiqonda kusuke ekujuleni kwayo kuya phansi. Yeah. Ekuthenini okay ngiyikhuluma lento phezulu kokuthi. Yeah. Ngoba nesikhathi ugxekwa noma uthotha inyanga ibizwa kuthiwa inyanga iyi-satanist noma inyanga ikhonza amadimoni yonke lezi zinto esuke ikhuluma. Kanti uthotha umzalwane uyafasta usuku nosuku uyathandaza uyazama ukuphila ubungcwele kodwa akazazi ukuthi yena qobo lwakhe Yeah. uyisikhonze samadimoni. Kunalokho yena ukhomba ngaphandle. Ukhomba ngaphandle kanti yena akazi ukuthi uyawafastela lamadimoni aphinda wanikelele athandaze ngeilimo nazona engasuki kumdala weinsuku ayebhabhadiswe imimoya elandwe ngumfundisi wazoyibeka la esontweni. Yabona. Makapela maybe wena njengomelaphi wendaba kumubona umfundisi akubibikho yena ukudabuka phakathi kwakho ukuthi waze wayidukisa izimvu zikaNkulunkulu lo muntu. Kuba buhlungu ngoba wena umuntu osuka ubona noqonda imimoya noqonda ukuthi laba abantu badukile ungeke futhi iningi labo batshele ngoba yena usuke sethi yena usefinyelele egcineni uphendukile hlukene nesono kanti uthola ukuthi usekulahlekeni okukhulu kunalokho akucabangayo kanye kunalokho akubalekelayo. Ngoba uma umuntu ungambuza ukuthi kungani la emhlabeni ngeke akuphendule. Uma nje nawe mhlambe ngakubuza ukuthi njenganalokho uzaliwe wazwala kulesi sibongo ozalwe kuso. Kungani uzaliwe? Kungani ulana emhlabeni? Iyini inhloso yokuzaleka kwakho? Yeah. Uthotha umuntu ngeke akuphendula. Yeah. Uthothi yebo uyakholwa. Kepha akakaza mbulelwe ukuthi iyini inhloso yokuzaleka kwakhe azazabe khona emhlabeni. Kungani yena esaphila ontanga bakhe sebefile? Yeah. Ngoba iningi lethu liyaduka kakhulu ekuthenini asizifuni ukuthi singobani. Kanti umuntu ufuna ukuzifuna ukuthi mina ngingubani. Kungani ngizalwe phakathi kwalomuzi? Kungani ngizalwe phakathi kwaleli khaya? Kungani ngikhule nabantu namhlanje bona basekho kodwa mina ngisaphila? Omunye uzothi hayi mhlambe kungenxa yomusa. Yeah. Kanti kuukuthi wena awukaqali ekuthenini uthole wambulele ukuthi yini le ozalwe uyifumbethe bese usebenzela phezukwayo. Yeah. So Makapela imfowethu uyazi uyangishaqisa kodwa ke ngifuna ukuthi siye lapha sivale kuleli point lemidliwa exabanisa imindeni ihamba iziyongena egujini ethathwa abefundisi sirepa kanjani le nkulumo mhlambe ukuze sishare ipicture ene solution. Abantu uma bebhekene nezinkinga eziphinda uthothi kuyangena inyanga phakathi komuzi ziyashintshana. Kufuneka abantu bathole umuntu ozobatshela umsuka wenkinga phakathi komuzi. Right. Ngoba kusuke senilaphe inkinga. Yeah. Nibona imali ingangeni iphunyuka imali, izinto phakathi komuzi ezingenzeki, inhlahla zingekho phakathi komuzi. Nisalapha inkinga. Yeah. Anika lapho umsuka. Okay. Ngakho usuke nifuneke niqondane nabantu. Yeah. Abaspecialize entweni ethile. Yeah. Iyona problem futhi lena mnewethu edala ukuthi abantu bangasizakala. Yeah. Ngingakhulumi ngomngoma ebunyangeni kuyaspecialize. Okay. Kuyenze ukuthothi inyanga ispecialize ekuthenini mhlambe inikezana imshado. Okay. Awukwazi wena busuya kuleyo nyanga mhlambe usuzwile ngabantu uya kuleyo nyanga uexpect ukuthi izokhiphela umdliwa.
Yeah. ngoba ayimasterishanga impande yokuthwebula imidliwa. Ah. Imasterishe impande yokutholisa imishado kubantu. Ngingaba mina ukwenza umzekelo, ngingaba nomuthi we-stroke. Yeah. Uthola ukuthi ngokwesikhwama enginikezwe sona anginikezwanga mina impande stroke ngenxa yokufunda ngoba phela muyinyanga uyafunda izinto. Yabona. Uthothi nginawo endumbeni noma esigodlweni umuthi we-stroke. Yeah. Kodwa kumuntu osuke nikeziwe impande yokulapha istroke, nisho ngamvusa noma ngasiphi isikhathi, akazoqala namhlambe abheke ukuthi okay lo muntu njobe eshawa istroke efuneka enze njani. Uzomnikeza impande ifike silapheke leso stroke. Manje mina ufike kumina ngizokunikeza lempande stroke. Ifike ingakusebenzeli ngoba angiyimasterishanga. Ifike ngayifunda nje ngase ngaba nayo endumbeni. Kanti uma uspecializer uyinyanga entweni vele oyinikeziwe ugxila kuyo angeke wehluleke. Yeah. Kubantu mhlawumbe abangabe bawu100 bafikile noma abantu abawu50 kufuneka wazi ukuthi mhlawumbe kubantu abawu55 noma ku100 wabantu abafikile ekhaya abantu abawu90 beze ngento erelated kunto wena specializer ngayo. Yeah. Akufuneki uma uyinyanga ukhuluma ukuthi wena wenza konke. Into ozoyibona umzekelo wayo kufika kwagcwala lento eyigubhu. Yeah. Ayisekho manje inyanga engasenze isigubhu. Yeah. Ngobani sibona ukuthi ngazi ukuthi imali yenzeka lapha. Yeah. Uyabona. Yeah. Ufika umuntu azolanda leso isigubhu sifike singasebenzi singenze lutho. Awu specialize kuleyo. Yeah. Awunikezwanga leyo. Akuqonda ukujula kwayi kwesigubhu angithi. Yeah. Wena gxila kulento oyibona ukuthi le ngiyazi kangcono. Uyimasterishe. Yeah. Ngaleyo ndlela le ithi ki umuntu nomuntu oyongena uyosizakala ngoba abantu vele uzobuba sebenza baqondana nento vele wena oyazi kangcono. Ilapho Hey, qhalela kithi usihlubelele udlubu mfowethu ekhasini asisoli lutho mfowethu kodwa ke mhlambe sesivala mfowethu udokotela umkhulu uMagabhela. Yebo. Yeah. Mhlambe wena ebunyangeni bakho which experience enzima okwabhekana nayo mhlambe ohambeni lwakho lokuba inyanga? Experience enzima engabhekana nayo uyabona uma ukhuluma ngomdliwa. Yeah. Usokhuluma ngento engiyaziyo in and out. Okay. Ngoba mina kuqala nginga experience phakathi komuzi. Okay. Ika umdliwa uyayiphenduphendula. Kungena inyanga siphume kuphela imali. Kwesisikhathi ugcina ungabisazi ukuthi uzokwenza njani. Yeah. Kanti kuyilento abakwazi ukuyibona. Kunzima futhi ukukhipha. Njenganalokho kunzima ukukhipha khona nje la khona engisanda ukukhipha khona engagula 3 days ngukhiphile. Ngabona ukuthi hayi cha bekade ngibhekene nenkosi malanga ke lana. Yeah. Uyabona. Yeah. Manje iyona into le engathi mina ngiye ngabhekana nayo ikakhulu. Nanokuthi ke abantu bayajaha kakhulu. Awukwazi ukuthi phakathi komuzi nibe nenkinga nina ka 30 years noma ka 20 years bese wena uzofuna ukuthi ngosuku olodwa noma ngesonto elilodwa ibe sekuphelile yonke inkinga okanye inkinga yakho seyilungisekile. Yeah. Kusuke kufuneke uyinikeze isikhathi sokuthi ube kuyiprocess ye healing emveni kwalokho bese ulindela ama result. Yeah. Ngoba ukwazi ukuthi usalashwa wena sewufuna ukubona imphumela. Yeah. Qeda ukulashwa kuqala izinyanga isho ukuthi no sengikulaphile mina ngakho ke bese ulindela imiphumela. Yeah. Yeah. Magabhela mfowethu siyabonga. Mhlambe amazwi akho amabili amathathu awukuvala ugoqa nje zonke lezi zinto esikhulume ngazo nokuyigcizelela athini? Into engingayisho ukuthi abantu abangathathi izinto ngamawala. Noma ngabe wena umuntu senkingeni lebuhlungu noma ngabe kade wawehla wenyuka uhamba abantu ungasizakali, qala uzibheke wena kuqala ukuthi inkinga ngabe ikuphi. Emveni kwalokho bese uma uya kumuntu
uye kumuntu odila nalento ocabangayo ukuthi iyona inkinga yakho kanye uye kumuntu ozwayo ukuthi uyasiza ngalento hayi ukuthi uye kumuntu ngoba edumile. Yeah. Iya kumuntu ngoba uza ukuthi okay lo muntu usiza ngalenkinga vele wena onayo. Yeah. Hayi ukuthi uye kuye ngoba edumile ngoba noma ngaduma kodwa akalaphi konke. Kunento naye ayazi kangcono. Yeah. Yeah. Makapela mfowethu, utholakala kanjani mfowethu? Facebook, Twitter, Instagram, iziphi inkundla zokuxhumana esingakuthola kuzona ukubhala phakathi nenamba yakho? Azikho inkundla zokuxhumana engitholakala kuzo kodwa inamba engitholakala kuyo u063 084 9896. Yeah. Yeah. Ila ngitholakala khona umuntu uma ngifonela kulo number then bese ngiabuza lokho engabe efuna ukubuza noma afuna ukucaciseleka kubo. Ayiphinde futhi inamba yakho? Ithi 063 Yeah. 084 9896. Iyona le 0630849896 ubhema uhole ku Dr. kumkhulu Magabela uthi awukufuni bethu ubizwa ngo Dr. Hayi akufuna ubizwa ngo Dr. Alright, so unegodlo ezingaki Magabela question nami yokugcina le? Igodlo. Yeah. Hayi so 3. Yeah, so 3. Ziyatetema lapha kwaMagabela. Hayi asitetemi nje kodwa kuyindlela yokwenza ngoba into esiyidinga kakhulu thina umsuka womuntu. Ngama masifune uma sibamba into sibambe ukuthi isukaphi bese ke sikhuphuka nayo. Ingakho ngithi mina uma ujahile ngeke uzusizakala. So like I'm sorry but inhloso yezigodlo eziningi mfethu. Inhloso yegodlo eziningi uhlobo lwempande. Okay. Uma ikhwama zithe ukuthi xaxa sekufuneka negodlo zithi ukwanda. Yeah. All right. Umkhulu uMagabela ungamthola phana ke ku 0830849896. Uyena kade sihlubela ke udlubu ekhasini ngazo zonke mfethu inkinga esikhulume ngazo nokuyizona ke exaka abantu. Siqale sakhuluma ngomuntu wala ekhaya ekade eyisangono noma kade eyinyanga kodwa kuthola ukuthi leyo ngapha ilandela yonke ifamily. Sakhuluma ngabefundisi nokuyibona ke abathatha lezi zinto beyomanipulate abantu bakaNkuluNkulu esontweni. Sakhuluma ngemidliwa. Umona lezo nkinga hlala uyibuke le episode uzobhema ukhole kodwa ke umkhulu Magabela uhlona unathi la ku Hope Revolution TV uzobuya futhi ezohlubela udlube ekhasini. Igama lami ngisazo kwaSibiya Saros Income Tax. Ngiyagijima ngiyakwela kithi la ngafunda khona ke inkane ngibonga ukukhona bakho nokusibheka lapha na ku Hope Revolution TV. Bakithi mina ngihambi ngedwa ngihamba nensizwe ezimbili intambende kalayini nensizwe emfushane ngenkane uKops naye lapha ke umduduza sikwazi ukudla amandla akhe. Uma nibona ama episode emahle ku Hope Revolution TV ibona bakithi bagqishe shawela abanye base Protea Glen. Mina ngithi ngesale kwakhubalo limbiwa egcekeni. Danko.